Wabafowethu lasuka lahlala uKhuzani Mfokampongose sevele wenza okungalindelwe umuntu ededela ke idate ke yomcimbi wakhe okade ukhona ngonyaka ophelile ke sikhuluma ngeBlue Nation ke festival ke lapha ke uthi ke ngomhla ka2 May 2026 na kanjalo lo mcimbi uzobe ukhona lapha ke endaweni yaseGoli. Lo mcimbi uyobubuya isibili. Bafowethu ngicela unibingelela la kwesiqiniseko SMT abaqala ukusijoyina leli khasi ngicela benze ubulungisa ke bacinisele bathi subscribe ke baphinde balike lama video ke esinenzela wona. Webafowethu ke injabulo kuma Blue Nation kubuyiswa umcimbi wawo ke lapha ke oyiligugu kakhulu ke sikhuluma ngomcimbi ke lapha ke okufike kufake umfaniswane ke ukuba blue ke lapha ke okungumfaniswane ke kaKhuzani ke ohlukahlukene ke lapha ke lo mcimbi uthi uKhuzani ke na kanjani ke amathikithi akhona azoqala ukutholakala ke ngomhla ka1 ke February ke 2026 njengoba ke unyaka ukanje. Lana ke bafowethu mesikhuluma ngalomcimbi sikhuluma ngomcimbi la uKhuzani wathi mewenza ngonyaka ophelile ke ehlonipha ke ukuba khona kwakhe endimeni kaMaskandi ke u15 years ke wakhe wokuqala wa last year njengoba ke kulonyaka ezobe ithi ke 16 ke esendimeni ke kaMaskandi ke. Masikhuluma ngoKhuzani ke sikhuluma ngensizwa engumculo kaMaskandi ke okugama layo ke lapha ke li top kakhulu ke kuona lo mculo. Siphinde sikhumbule mesikhuluma ngoKhuzani sizoveza ukuthi ke unomcimbi wakhe ke lapha ke okuthiwa igcwala Spring Picnic All White yoMaskandi ke ongaphansi futhi ke kwakhe uKhuzani. Shuthi ke unemicimbi emibili ngonyaka uwodwa njengoba ke esededele ke idate ke yeBlue Nation Festival. Bafowethu asazi makonje konakele bafowethu ke akusekho ukuhlehlela emuva kuthiwa ngomhla ka1 February amathikithi azoqala ukutholakala. Khuzani ke indlamlenze ke Mpungose insizwa iyazwa kakhulu ke endimeni kaMaskandi. Thina ke sikuthatha sikubeke njengoba kunjalo ke ngithi ke asidibane kwezinye.